Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithemba yinezingane ezisithembu amasiko yisiko inqubompilo sise South Africa siseMzansi. Siyaxoxa-ke futhi kodwa into engiyenza ama-TV shows, ama-reviews, siyaxoxa kancane, ngiyahleba uma kukho into esuke ingihlebisa kodwa isuke ihlekisayo. Ngithanda ukuhleba ngento ihlekisayo ukuze kungabi into mhlawumbe ehlambalazayo noma ephoxayo, okay? Kube nama-lessons-ke esiwafundayo uma kwenzeke sabuza umbuzo kwizinto esingazazi kwaba khona onolwazi wasichazela la ku-comment section. Kunomunye-ke umbuzo. Akusiwo umbuzo futhi mangiyifunda leya comment ngathi wayesho owayibhala ukuthi ngeke kwenzeke. Mina ngizokuphendula ngithi seke kwenzeka, kuzokwenzeka futhi. Seke kwenzeka, kuyenzeka futhi kusazokwenzeka. Into esizoyenza ke sogijima. Angithi ngoba ngikule nto yokuthi sikhuluma ngesiko namasiko ukuhlukahlukana kwawo. Lana-ke sikusibindi nakutirelo. Ngoba umshado usufikile-ke lo hlanganisayo ngale ndlela ezofana nikasibindi notirelo. Lezi zinto engifuna ukuthi sixoxe ngazo, sifundisane ngazo, sizogijima siyobuka lo ngoba sewake wenzeka lo usukhona. Kuwukuthi-ke lo sesibona usuku olukhulu, asibonanga iprocess yonke ukuthi kuqala kanjani, yini ebalulekile, isayidi likantombazane noma isayidi likabhuti, kwenzakalani, because manje kunezinto ezingafani lezi ezithinta amasiko noma isiko. Nebe ngiyibuza khona ukuthi kahle kahle uma isimo esifana nalesi kuyaye kube yikuphi okubalulekile. Kodwa indlela-ke mina engibuka ngayo into okubalulekile ukuthi phela ubhuti ofuna umakoti ngithi, okusho ukuthi yena fanele enze konke lokho kuzofuneka kamakoti noma kuzofuneka kadade. Mase ukuthi noma ngabe umZulu ngoba phela bayathanda ukuphakama, noma ngabe umZulu kusho ukuthi sekuyomele ume kulezi ezibalulekile ngapha kaZulu, ngoba kuzoba khona izinto ezingabalulekile kusibindi kanti zibalulekile kutirelo. Kube khona kanjalo ngokushintshana. Ukhona ukuthi mhlawumbe khona ezizojula kusibindi zingajuli kutirelo, zijule kutirelo zijule kusibindi. Ngoba kukhona lo mshado enithi awukho nawo, sizogijima silunguze lo ukhona futhi kule platform. Noma kungawulunguzanga ngizobuya nawo. Le nto engizoyenza ile yaphathwe ukuthi sizofunda-ke manje ukuthi yini ehlukile nokusho sobe sekutholile, because inyanga yani yamasiko, inyanga ileyo nto leyo. Kodwa kahle le video bengifuna ukuphendula lo ukuthi akwenzeki, ngeke kwenzeke, because hlala phansi uphuza amanzi. Sekugijinye kakhulu manje wena ubona ukuthi nje upatanisa isiZulu umile endaweni eyodwa, ubona ukuthi uhleka nje umile endaweni eyodwa. Bengithi ngizokukhalela ukwenzela imethu ukuthi ngitsheke ukuthi kuzokwenzeka, kodwa into ezokwenzeka-ke mina sengiyibona ukuthi iyenzeka le. Kodwa ngoba ayakenzeki siyakhona, sesizolobu sifundisana ukuthi ngapha kwenziwa ukuthi, ngapha kwenziwa ukuthi, ngapha kwenziwa ukuthi. I-vision siyayibona kodwa inkinga umfana uthini. Yabo futhi nalokuthi imali akanayo, imali khona, umfana uthini. Yabo ukuthi inkinga umfana. Futhi mina ngazi ukuthi nganichazela kanjani lento ukuthi nibone ukuthi inkinga umfana. Zonke ezinye izinto makuthiwa qhu umfana uready zikhona, ziready. Inkinga umfana, inkinga isimo somfana, inkinga ingqondo yomfana, inkinga umfana impilo uyibona kanjani, kodwa konke okunye kukhona. Ngoba ngibona masihleka sesihleka indaba yemali ukuthi hawu indaba engashintshi, indaba yabo lokhuya nalokhuya. Kodwa lokhuya nalokhuyana okuhlanganisa umcimbi kukhona. Inkinga umnikazi womcimbi. Sobe sikhulume-ke leyo ngoba kwamanje sisafunda ngamasiko, sizogijima siyolunguza kulo mshado lo. Lo mshado lo ilo engizwe kune-comment ethi awenzeki, ngithi mina ukhona-ke nawo. Ngisazobafuna abanye kodwa bengithi angilande mhlampe osaziwayo odumile
esizosheshe simthole. Uma ngizosuke ngilandeleka ku-TikTok kuzosuke kube kude ngoba angibazi yabo. Manje futhi ngizosasa nangu odumile nomshado futhi owathi uvela wathi ba, kodwa seza ukuthi usawubani, usewumama phakathi. Yebo. Akwenzeki, kuyenzeka kaningi phela ku-social media asiboni zonke izinto, nabanye-ke abayivezi impilo yapho ku-social media, kodwa kuyenzeka. Bengizophendula leso statement ukuthi hhayi akakhohlwe, ngeke kuze kwenzeke because of 1 2 3, kuyenzeka nakho. I-vision siyayibona, inkinga umfana uthini. Bye.